Siyabingelela ukubingelela baba udokotela, baba uSizwe, baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu umzukulu wamancengezi. Siyabonga ke bakithi isupport, sibonge nabantwana laba. Oh, finally Ruby Riot, ngibonga kakhulu ukuthi ngikwazile ukumthola. Sibongile kakhulu sizobe sesihlela ukuthi ke sibonane naye somewhere in Pretoria or Johannesburg, uzodepend ukuthi ucomfortable kuphi ngoba ngizobe nginendlela ebheke ePitoli kokwenza izinto efuna ngizenze kusuke lapho mase ngiya ePolokwane. Mase ngiya ePolokwane. This is Baba Udokotela Baba USizwe Bojalo follow Mthethekehla. Namhlanje ke sine topic esiniphathelana 80 segments of Ibhunu. Bakithi I am Baba Udokotela Baba USizwe Bojalo follow Mthethekehla. Njengamanje washutha ke sisebhilidini sithi Nedbank House Building esise 19th floor dark room studio number 1. Sarwazi ake ngikhulume lento le. Namhlanje kusafuna ukuthi ke sigange nje ngomuthi. Ngoba ngifuna ukuthi iphinde ngikhumbule ukuthi ngikhuluma nenyanga emthini kuyagangiwa. Ngifuna ungitholele uma upiano, yabo? Thola upiano, lamafutha ekuthiwa upiano. Musu ungitholela amafutha kamantindane. Ungitholela amafutha omkhoma. Uhlanganise lento le. Musu ufake nale mithi u2 kuphela. Lana lento uyayakha mase uyamfonela umuntu wesifazane. Umfonela lento ingena ihlala ekhanda akucisha ngisesele igama leli ukufuna la athi kodwa manje lento yakho uthi lokho uzofika kanti uzofika ngoba namhlanje mina angizokwazi ukulala ngedwa kusekuyilento leyo lento ke lena ko uma sesiyakhe kahle siyinika umuntu othi baba Udokotela mina nginonkosikazi akunayo intombi lento ngiyifunela unkosikazi hayi intombi lento uma ulale nomuntu wesifazane ugcoba la usuyigcoba ezibeleni zakho usuyigcobela la ngeke ngisho khona mase senolala ke nonkosikazi mhlambe chama 3 times 4 times 5 times uzobe umnandi kade kubhodlo kwesilingi uzobe umnandi ngathi ubuyele ebuntombini bakhe athi baba yini lo yenzayo ngangigcelile mina ukuzwa into enje uyabona ukuthi bengihlele ngempela kanti lento osuke uyigcobela phayana. Side effect uma ethi ulala nenye indoda uvuka ama-fits. I repeat, i-side effect yalokho uma ethi uzothi ulala nenye indoda uzovuka ama-fits. You don't want that to happen to your girlfriend unless it's your wife. Engisho ukuthi lento ke i-right lapho kodwa ke uma ke ufuna ukuthi ke usamtshontsha umsaba ukumshela uvula ifeni yemoto umusu uyigcobele into ekwena emzimbeni umusu angena emotweni ngeke nifike lapha ngabuyelanga eceleni athi ucela umisele emoto usafuna ukukhuluma nawe ngoba sekunento aseyifuni sekunakele vese sekunakele kakhulu lento lena siyinikeza abantu nje ngokuganga nje into nje okuganga nje clubini lo muntu osumfuna mumthinte kahle umdlalisi uyakulandela uma usuthi uyaphuma athi awahamba kusemnandi yini uthi hayi ngiyaphuthuma athi hayi ngisale sengihamba nawe leyo nto le yayi into okuganga nje kuphela into nje zokuganga leso sibalekile yabona ke into engeyona ke okuganga ile ngizokunika yona lena ke uma emsebenzini lo muntu lo ekuphethe kabi ngendlela eyisimanga obona ukuthi lo muntu yazoza ngikhiphe ekholweni ngenza into engayifuni ekuphethe kabi kwangempela kufuza ukuthi sithole inhlabathi yethuna mase sithathe lo muntu sowugqiba lapha esidulweni susonge ngendwangu emnyama mase siubiza ngegama lakhe ethi kusukela namhlanje Nkosi esidulu uma uvala la sifuna abantu banaduka angaphinda kubona ngisho indlela ebheke emsebenzini uduka nezweke loyo ke aduke nje ahambe ngoba manje ngeke simele phela thina ukuxoshisa umuntu emsebenzini siyawudinga umuntu oxoshisa ufuna zakhe ngane zidlene zakhe zibe zidle njengoba unengane ekhubazekile kunzima kanjena nje ngayo ungenanga ngisho wheelchair yayo nithwala uthi uthwale ngani manje uma exoshisa emsebenzini ufuna simshaye iqala into efuna simshaye lo muntu lona uyazi ukuthi ulaphela la
awunayo icontainer kunomjondolo omisile wathayela afike yena azoqasha kulomuzi ola ngaphesheya onabantu abaqashile vese lo muntu ugcwele ku social media mase ezovula isigodlo la mshaye ngempela ke futhi mshaye ngempela hamba kunezinto ezikuphoqa ukuthi uzidukane uzisebenzise akuyona into ukuthi kuzoba nje lula lo muntu lona indoda esenihambe nahlupheka nalendoda naze nathole RDP usebenza wena eka Pick n Pay wafaka nefurniture la like anilekelelana ngayo yonke indlela at your 47 years old he comes back with a great insult and he's 56 years old niya kanye every month enkonzweni yasekamereni uzokutshela ukuthi yena uyaganwa ehlisa umoya mamlisi mtshela ukuthi hayi ucela ukumbona musu umtshela ke ntombazana hayi bengithi angikubone ngane yami kwazi ukuthi umkhwena wami ke lokho nayo nansi into angayithandayo ekuseni uvuka enzele parish ukuthi nokuthi umtshele into ofuna lona uzokhululeka ukuthi hayi uma mkhulu uyivumile lento mshaye wena into obuzoyifuna ubuzoconfirm ukuthi umabani lo ntombazana mshaye angeke at the age of 56 years umkhulu ena 22 years asebenza khona e4 years ukuthi athola impesheni mesethi uyaganwa ingane na 29 ngeke kuze kwenzeke ngoba lengane ayiganwa yena iganwa ibank account yakhe mshaye shayile ngane ihambe iphephezela iphele akhohle yona ihambe ngoba kunezinto thina amadoda esingakwazi ukuzibona mina I'm 53 years old 7 years to 60 uma ngiganwa manje lo muntu lona ingane yakhe izothi imithi 2 years mina ngizobe ngina 55 years isathi 2 years ngithi 60 years lengane ingena esikoleni ngina 60 ngina 72 years lengane manje ngiqeda umatric hayi ngeke singabantu besisa no singacabangi ngozipho ingakho kwasikhanda imithi enjeni ingakho sikhanda imithi mshaye kuphela uyabona njengoba ethi niya divorce ke manje hey 50 51 kuphi khona lo ufuna umshaye ngoAlshoni yabona mase nidivorce mshaye ngoAlshoni ke loyo awukwazi bafo wena okazi usebenza uloku ubamba amatrackini ubuhlale phansi uloku ubambe laphana wena ku security ke wahlala u3 years kanjalo uyasebenza umuntu wesifazane uyafundisa uma ithi nje 57 years uthi uyaqethuka wena uyamdivorce udivorce abani manje hayi yamdivorce manje lo mfazi mina ukuthi nokuthi akasangihloniphi hayi bo lalela dlala ayizokwenzeka leyo nto uya ku 50 kabani usubalile wayinda lapho ukuthi impesheni yakhe isitting at 2.8 million uya kanje kuyona 50 hayi bokehla sizokushahaya lana into esinayo ke sinomuthi ngifike mina ngikubuze ngithi mlalela ke manje uphethe malini eqala uthi hayi babudotela ngonawo 10000 ngihamba udlala thamba mthenga ifurniture thenga lento eyishoda endlini emicrowave ngathi awunahamba mthenga lezo zinto uhambe ngifuna imali mina la phathi imali msakimini phathi imali and ngifuna wazi ukuthi nawe ngizokushaya nawe ngizokushaya futhi mina hayi ngizokushaya kahle ngizokushaya ngizofika ngithi nginike imali bese ngithi ibeke le mali ngizokushaya lo muntu umuso wa 150,000 ungilethele wona balance le yenele kodwa mase uqedile uzoletha u50 ngoba ngizomshaya vese mase ngithi okay nanku umuthi ayike ngikunike hayi ngeke uhambe nawe ngeke uhambe nawe nanku umuthi ngitshele ukuthi uphuzani hayi uphuza iHunters Gold hamba uyithenga uyilethela bese ngihambe nami ngigoduke nawe ekhaya ngiyibeke emekushaya lohlalo ngivuke ngo10 ebusuku ngiyenze lento le bese ngiyithele lenkunzi lapha phakathi bese ngithi usibani ngifuna njengamanje uma evuka ome ahamba uphuza Hunters Gold bese ngiyaqethuka mina kakusasa ngiyamphinda ngibeka amanzi ngasempompini ngithi njengamanje ngithi usibani akavuke
avuka uma ilihamba uphuza amanzi empompini aqethuke. Hawu ngeke. Uma ungasayilethi imali yami ngizokushaya. Ngikushaya nawe. Ngizokushaya vese. So into engizoyenza ke kuwena i-right. Umuntu uzomshaya kanjalo ufuna uqale umvalo ukuthoyiletha. Kanjani laba budodela? Kunomuthi engiwuthathayo. Sithi umvala sangweni umathunga. Umvala sangweni umathunga. Mase kuzothi kube yile yeni ngiyikhohlwa lenye uthini. Mase kuzoba umqala ke wofudo. Kayi lento ihlanganisa. Musofaka nalomuthi ke oNkulunkulu. Kunomuthi ojikelele phela uNkulunkulu ocontrols imithi. Uthele kulomuthi lo. Lapho usuku ungasafuna ukungikhokhela. Shaya ke manje. Vala sangweni ngufakile. Mathunga ngufakile. Umqala wofudo ngufakile. Mase ngiyesidulini. Ngoba uzomshaya umuntu ufuna ungamjaha ukuthi asheshe ashone. Uye esidulini. Ufika usibhoboze ngaphezulu esiduli. Musu ya toilet. Uye ngo4 ekseni musu ya toilet lapha. Toilet lapha musu uthela lo muthi ngaphezulu. Uthi ngithi usibani njengamanje. Nkosi yesiduli uma uvala lesiduli, umuvala idida ngabhoshi. Abhoshe ngesigubhu. Ngesikhathi bemqhumisa lana mshaye. Kube sengathi side effect kuze ube ngezomcuba. Kanti ushawo wena. Yeah. Hayi bashawa abantu. Thola iqanda lenkukhu. Ezalelwe ekhaya sikushayele yena siyoligqiba ethuneni lendiya. Ahlupheke. Thatha iqanda nje lenkukhu ezalelwe ekhaya. Ngapha ubhala uthi 786, ngapha ubhala uthi 786. Musu ubhala igama lakhe ngapha. Muze siyalithatha soligqiba lelathuni laqanda lelana. Nalo muthi wakhona, siligqibe ethuneni lendiya. Sifuna limphuca yonke into. Lapho suke isiganga nje. Phela isiganga. Funa umshaye lapho kuphele yonke into anayo. Kuphele ngisho sawuthi nestiluli. Ya kuphele. Kuphele yonke into. Ya umshayileke lapho. Angeke nginike into yamahala. Niphe nje intedele futhi ngeke nenze lutho niphe. La lo muntu njengoba ephuza ngakutshwala. Uyabona umkakho uyamthanda. Lento ukuthi usephuza utshwala wazi yenzeka kanjani. Uhlale naye phansi uthi wakhe ikuphi la mhlambe obona ukuthi kunenkinga khona. Athi nama ngazi nje ukuthi lento ngiyenziswa yini kodwa ngicabanga ukuthi ngiyabiyeka ke manje ngiyabiyeka. Nishintshe iresident inohlala kwelinye iflat nakhona thola abangani futhi uyaphuza futhi. Ungamxosheli unkosikazi uthi uyaphuza. Amxosheli lonto. Hamba uyothenga inkukhu yesiZulu, inkukhu le free range chickens. Uthi akakuphekele yona. Ngoba udaka utshwala uyibulala uyihlinze zonke into uthathe nengingila kanti into oyifuna ingingila. Musu uthi akakuphekele yona. Kuphinde futhi kuhamba isikhashana esincane kubande futhi acathi uzoayina uthi akakuphekele ufuna isopo. Uma usuthatha lento engingi yabona lento ekhishwayo engingila noma uphendula ingingila uthi lento ekuyiyona elahlwayo khiphe lonto uyibeke eceleni. Umuse lento lena uyayomisa. Yoma imisi yomile umusu usuyayigaya. Uyigaye izogayeka. Uma uyomisile nje kahle yoma uthatha into uthayile uyibeka kuthayile umusu uyibeka estofini izokoma khweqe imisi yomile umusu usuyayigaya. Umusu uyigayile thola iphela leli elikhulu ulibulale nalo lomisi uligaye. Musu uhlala naye phansi unkosikazi wakho. Umtshela uthi mawakhe ngiyakuthanda. Into engizowenza nje manje ngizokuthengela utshwala ngicela uphuzele endlini. Nabangani bakho niphuzele endlini kodwa nje ngiyacela ukuthi uphuze endlini ngoba lento iyangihlaza ukuthi ubuye udakiwe usuphethwe. Iyangihlaza. Uzovuma. Musu umhambe kakhulu ke ayina. Kakhulu umshaka ubhlungu amanyongo wonke. Amzimba uqhaqhazele wonke. Tshele kodwa ke emva kaloko ukuthi ke akaphuzele ekhaya. Ekuphuzeni kwakhe ekhaya uzothi umfice nje akaphuza ukuthi uthathe ikani oqhumisa ulibeka uthi yena uphuzini.
athi awuyini wasongiphuza hayi ngiphuze ngithengile utshwala uphuza ngithengile phela manje usuphuziswa yimina ngemvumo yamphuza aphuzeka ungamenzi lutho nje aphuze eject code ozomenzana aphuze nje agcine sethi hayi mina useyangithengela utshwala hey kanti uyamshaya nje usiyamshaya listen to me carefully uzomlinda nokhe kahle amawashi uma usuvuthuzela lento le mase iphuza uma seyiphuzile lento umuzi usuyahamba uyofika ephalaza endlini into ongazi uyibone afunde ukuwasha ingubo eziphalaza zoyena zokulala afunde kuseni ukuthi kuyinto enjani avuka shama hlole into angazayibona athi yabona utshwala mase bungenza nje ngiyabiyeka ke manje yabona ke mase bungenza nje ngiyabiyeka ke manje ya ngiyanipha ningababukeli bami ngiyanipha awukwazi ukuthi ungathembele enganeni yakho entombazane washonela ubaba wayo ngani zabafana ayihluphi lona nje usipofuna ngabe ulapha ebush uyalekelela into aziyo wehlenyuka nabafana ayine bamnika utshwala ayine wena ukhulisa umzukulu ngapha ufundisa umzukulu weze yena akayazi nje leyo nto wazi ukuthi ufuna ehlenyuka nje nale fletho bathengele lona kugcwala abafana lapha khanjwa shibi ukuthi ungena ushibiliswe icondom indawo yakho njalo leyo enze into efanayo ke futhi umthetho akaphuzele ekhaya kade uzomshaya bakithi nginebhunu umakhala egijima njengempangela inyoni emhlophe ehlala emafini ngoba phansi saba amazona inyoni yeqiniso idoda yomsebenzi nginebhunu lu 2800 ngiyakunikezela bese ngilitshele futhi bese ngiba nebhunu engicaba ngalo u7000 ngibe nebhunu engikwenzelana libo uphondo 15000 ngibe nebhunu eliyisigubhu u30000 rand ngibe nebhunu elu45000 kusuke kuphelele kuyingcabo kuuphondo kuzoba isigubhu sakhona lapho usisuke sikhanda umuntu ukuthi abe umakhwezikhwezi abone ngamehla amane abone ngaphambili abone ngemuva isigubhu ke leso esisikhandela umuntu ngo45000 mase kuthi kodwa kusuke kuyibhunu sinesihlukanisa 2800 siyakuzwisa 7000 siyagcaba 15000 sikufaka uphondo luhamba nezingcapho vese uphondo lingeni lodwa vese sekuzongena nezingcapho sikunika isigubhu asihambi sodwa vese sihamba nezingcapho isasala uma uthi hayi babudodela ngiyalifuna ke nophondo ngithathe ikhomba phela hamba usebenza this is babudodela babusizwa ujabule mfana mhleke mlongo thuru sikunika lesigubhu siyabonga